Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bababaza isihluku umphakathi ushaya ulimaza kabi ongumculi kaMaskandi uBobo umfana weBig nginibingelele ezindabeni zezwide-media igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube namanje basamangela abantu eziguleni zokuxhumana emva kokusabalala kwezithombe ezibukeka njengomculi kaMaskandi uBobo umfana weBig ngokusho komthombo ozibonele kuthiwa ngempela uBobo emva kokusabalala kwezithombe eziguleni zokuxhumana abantu bezibuza beziphendula baqinisekisile ukuthi ngempela uyena Oshaywe umphakathi endaweni yase-Kahiso ngokusho komthombo uthi uBobo ubekweletana nomunye umuntu kule ndawo ubese yakhona efuna isikweletu sakhe ufike wangamfica lo abekweletana naye ubese thatha ingane yakhe watshela unina wengane ukuthi uma efika lo amkweletayo uzobe eseza la ahlala khona ezolanda ingane umphakathi ke ubusuphuma emva kokuba umama wengane ehlabe umkhosi wamemeza ngoba kuthiwa kule ndawo kuntshontshwa izingane umphakathi ubusumngena wamtoka ngamanje kanti ke kubuye ukuthi usesimeni esibucayi esibhedlela bafethu ke mina ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section manje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.